Africa my continent, Africa my home, say Africa, South Africa, SwaZulu, iZululand district, Sisulundi, Senhlungwane, that's khona. EseNkosomlaba, that's khona. Ward 15. Ukhumbula udaba olubi olwehle eGoli, olwehle eMaponyamoli, senze sibi umuka, esinobulwane, esinobusathane, yonke into ihlangene phakathi. Wonke umuntu owenze le yanto nje uyazi ukuthi ubenzani. Kodwa ke manje sila ekhaya emndenini, umama ngane omncane, umamncane, yes, umamncane wengane, uzoncenga nje asithathe asibeke. Kodwa okwethu okukhulu ukuthi sibambe the least we can do singabantu base-South Africa, base-Afrika, ukuthi sibabambise njengoba behleli nje bethe shaye omama la, bethe shaye omama, behlale kanje kuze kufike usuku lomngcwabo benganazi stress sokuthi bazongcwaba kanjani, ingane zofika kanjani. Kufuneka nina abantu besilisa ababulele lengane. So incapha ithina efuna silandile lengane siyilethe la ekhaya. Ithina efuna silungiselele lo mngcwabo ube sezingeni lele kufanele ube kulona. So eyamimi kanjalo dadewethu. Kubuhlungu njalo. Zama ubantu esikhuluma naye. Yes. Umncane wakhe uSiyanda. Yes. Bebizwa ngoMvilasi kodwa akakhuzwayo. Yes. Yeah. Osilandise. Angazi ukuthi uzosilandisa ngakuphi. Kodwa uzosilandisa nje. Uzosilandisa khona. Mhlawumbe ngiqale lapho kwenzeka. Yeah, ukuthi uma kufika umbiko ufika nini nikuphi ithini into ngasiqala lapho. Ngikho la ekhaya. Uthi uqinisa kancane izwi. Ngithi ngangikho la ekhaya kufika umbiko. Yes. Kodwa lapho engangikhona ngezwe. Yes. Sisizwa nje ebusuku ukuthi ingane kaSisi isidutshuliwe eGold. Yes. Awu angangakholwa engifonele ebusuku ngo-11. Kwabanzima kakhulu lapho engangikhona ngisemqeshweni lapho empangeni engihlala khona. Yebo, basebethi sebefonile nasekhaya ke bashoke. Nami ngeke angibange ngisalalela okuningi ngoba ngase ngikhalela vele ukuthi kwenzakaleni nani ngezwe nje lokho engakuzwa. Uthi umntaka sisi besenzeni bakithi ngaze bemdubule bemshise. Ihlungu esingaka silimele nje kakhulu. Yes. Siwumndeni. Yes. Silimele nje ihluka abasenzi. Number yakho yes. Angibazwa le number yodwa sibhalela Zanele lesigoma. Magcina kamama. Sibhalela uZanele lo seGoli. Esekhaya wasekhaya magcina kamama. Okay. Ngicela ukubhalela yona khona uzokwazi ukuyibiza? Yebo. Okay. Ngenza ukuthi sifake yona. Yes, mawuzokwazi ukuyibiza. Oyiqala yeah. 083. Yes. 302. Yes. 909. Okay. Africa my continent. Inamba esizoyisebenzisa noma ngabe sifuna ini, sifuna ukufaka ini, sizosebenzisa inamba kaZanele. uZanele ubiza bani sibonga? Ukhuzwayo. Ukhuzwayo. Okay. Oh yes. Inamba ekamamncane wengane ithi 083 302 8909. 083 302 8909. uZanele Khuzwayo useGoli. So yonke into esifuna ukuyikhuluma siyikhuluma noZanele. Mhlawumbe sinayo i-account yakhe? Yebo. Awuzama ukumfakela futhi na. Iku-Capitec noma? Capitec. Maye uCapitec uzoba right ngoba vele angithi i-automatic. Okay. I-account number vele uCapitec uzoshaya indaba ka-083 302 8909. Athina ama-initials kaZanele? Z kuphela, Z Khuzwayo. Z Khuzwayo. So
into ebalulekile ke Africa my continent wonke umuntu njengamanje wonke umuntu akabambe nansi inamba siyanika noma ngabe ufaka uno 2 rand no 5 rand uno 10 rand uno 100 rand unama 1000 faka lapho ukuze bengabi nezisindo isindo ayihlale kuthina ithina funa sibambe isindo not umndeni ngicabanga ukuthi iphelele kanjalo isimo usizi bhala emehlweni uyayibonela akukuningi esingachaza njengamanje into efuna siyenze nje asifakeni imali sikwazi ukuthi umncwabo nokusuka kwengane eGoli mase kufanele ukuthi isuke sebeqedile odokotela seqedile amaphoyisa mase kufanele bezela la ekhaya into esiyilindele kuphela silindele into eyi1 thina ufuna besitshela ukuthi bangcwaba nini bafuna umncwabo ube kulophu uhlobo kuphela yilokho ufuna besitshele khona ukuthi bona bethinteke akufanele bethinteke njengamanje yilokho ngicela Africa my continent Africa my home yilokho ayibambeke eyikhona ubamba kwayikhona nizothinta mina ke mina othinte mina nimbuyisela la ekhaya ukuthi azohlela nomndeni kodwa nje okubalekile njengamanje noma yini esingayenza fakani kule account kaZanele Khuzwayo uZ Khuzwayo sikwazi ukuthi siye phambili ngicabanga ukuthi asingandi umlomo njengembenge ngoba isimo vela asikho kahle siyayibonela udadewenu zingaki ingane zakhe uyedwa nje yena yedwa neminyaka emingaki plus or minus na 27 ukhupheke nini kuyeGoli eqala kuyozama bahlala isikhathi esiningi besekhaya khona la yes wakho bahamba kwayiThekwini angazama eThekwini uhlala 2 months ngaseyiGoli yes eGoli besanda kufika nje mhlambe bekuyinyanga eseGoli yes wasethola ke le moto ke lena bedriver Nkosi ya bese no 4 days ke kiyo le moto ke khona kayithola wayeseyayiyeka ke le wasethola le enye ke le imali ke eseno 4 days kuleyo engingalisho bafowethu ngiyazi ukuthi abantu abashisele ingane ababulalela ingane amadoda aphume emakubo eyozama ezamela imndeni yabo kanjalo nalengane iphumela ekhaya iyozama impilo uma usufika wena ukhohlwe into obuyizele eGoli ukhohlwe yinto oyiyele esilungwini akekho umuntu ophuma la eyobulala abantu uphuma la uzama ukushintsha impilo ekhaya wena ufika uyambulala uthi akwenzekeni usiyajabula njoba kunjena nje uyajabula iyona ndlela wena abantu bakini abaphila ngayo igazi labantu inyembe zabantu Africa my continent umsebenzi wakho kwembulali wonke le message yawa wonke umuntu oqashwayo abeyinkabi abulala abantu kuba njeni emndenini yabantu suyiholile wena imali
wonke umuntu obulala umuntu bekufuna ukuthi ngokufa kwalengane abukekeze isinqumo sakhe sokubulala abantu. Wonke umuntu obulala umuntu bukekeza isinqumo sakhe. Ngibonga kakhulu. Inkulumo yethu iyaqhubeka inkulumo yethu, kuvela imibono, ama-suggestion. Mama, kunombono onawo. Uthini umbono wakho mama? Manithandaza mina ngomama, ithini inkulumo? Ubani uma asiqala ngokuthi umama bani? Umama okhulumayo uMadubazane oganele kwaGcaba. Yebo. Singomama bomthandazo. Masifika phakathi kwekhaya la kaKhuzwayo sifikiswa ubuhlungu nosizo soluzwayo ngabatabethu. Uma bezothi bedlule emhlabeni bedlule ngesikhulu ihluko. Sizoqinisa undodakazi wethu uKhonze uzalwa uMamtshali. Yes. OkaKhuzwayo. Sithe masifika ngelanga lokuqala siwomama sabona usizo lukhulu kakhulu uma womntwana. Sathi masikhuleka sabona ukuthi ake sikhulekeleni ukuthi uNkulunkulu akazobathuma phakathi kwaleli khaya belethe induduzo. Uthi labo uNkulunkulu akabapha ukuthi bethole imisebenzi engconywana beze besithathele lo mntwana wethu indodakazi yethu mase kudlule konke lokhu bemnike nje itoho nje akazokwazi ukuchitha ngalesizungu ngoba akukho okunye akazodlulisa ngakho lesitsha makuvuka umntanakhe ephakathi kweleli khaya ngoba akasebenzi. Yes. Sathi inkosi ngenelela kubantu bakhe eSouth Africa mayizozala ekhaya ngobuhlungu. Kube khona nje ozomthatha ethi woza ntombazane yami ngoba usemncane. Yebo. Uzoba umashanela nje ngabe uzobe wenzana engadini. Yebo. Ukuze uthi makuvuka lesithombe sikaToto ngoba yikho inkinga akakhala ngayo uToto. Ezethi uNkulunkulu ngithathe. Ngoba ngagula iminyakanyaka wangibuyisa sengifile. Kade wawuthi uzohlala enyaweni zomntanami ngimhambise ngithathe. Manje sicela nje ukuthi ngathi ngakhona leyo nto umsebenzi. Izothi mayicabanga lezo zimo ephazanyisa umsebenzi. Yes. Athi umphathi wakhe Khonzi sebenza bese tidlengelele sidlule sitsha. Bekuyilokho nje uNkulunkulu lokusimcela kulezi insuku ukuthi inkosi ozobaletha phakathi kwaleli khaya yehlela ngomoya engcwele phezukwabo. Bamthatha umntwana ehambe yosebenza ukuze sidlulele sithi bakanamzukulu uToto akanamfowabo akanadadewabo kuphelile vele ngoKhonzi. Nkosi mayibusise konke ke esesikhulumile singomama. Amen. Khona incwadi ebhaliwe ethi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona. Namanje sikhuluma igama elilodwa ukuthi lo mama lo dadewethu osemncane ngokudlula kwengane yakhe impilo yakhe ishintshe ibe engcono. Lokho akazukwazi ukuzenza. Sichazile udadewethu akukho ukuthi uzombuza ukuthi ke iklasi ubani wagcina kwabani. Manje usumthathela ukuthi ufuna ukwenza induduzo noma engaphelele kodwa ufuna ukueda kwinduduzo ngoba induduzo ephelele vele ivela kuNkulunkulu. Kodwa thina esingayenza sithe thina masifika la sathi bazohlala kanje indleko siyithwalela emahlombe siyiSouth Africa. Usefaka umbono umama ukuthi bona babona ukuthi mayingathola nje ithuba lomsebenzi kuzomlekelela enduduzweni. Kuthi kufika isikhathi ukuthi akhohlwe uyobe ekhohlwa vele kukhona la tohoza khona lapha aphila khona ngoba angeke idlule lesithombe. Ngicabanga ukuthi ke abantu baseSouth Africa balwazi udaba lithi igama azibambe esikhona. Izinamba ke manifuna lo mama vele siyakuzanele wesigcino sala ekhaya uzanele uzokwazi ukuthi ke athathe inkulumo ayibuyisele futhi bese siyabheka ke kungaqhamuki abantu labo mashansana abaganga ngabantu. Cha, sizokubheka konke lokho. Imfonelo uzanele uzobuyisa kuthina. Mawukhona uthi nje
ngingamthatha udadewenu azongisebenzela ekhishini, azongisebenzela engadini, azosebenza e-ofisini lami, akline e-ofisini lami. Konke lokho sizokubheka, siyenze i-background check. Asizokuvele nje simhambise nje. Sikhona, singobhuti, sibhekile, ayibambeke ikhona. I thank you.